Sanbonani, welcome to Naledi, Nothing But the Truth. Today I got a very sort of touching stories. In fact, all our stories are touching, but today I am sitting with one of the most challenged. Sawubona mama njani? Siyaphila njani kodwa? Ngiyaphila nami. Ngiyaphila. For the sake of abantu, ngicela introduce ukusho ubani. Okay, igama lami nguPhumla Ntshiza. Phumla Ntshiza. Phumla uqhamuka kuphi mama? Ukuzalwa ngiqhamuka Eastern Cape Port St Johns, but ngihlala la Durban eSavannah Park. Ngishadile. Okay. Yeah, you see how she just quickly went ngishadile. Ngithot, yeah, ngishadile. So tell me about your upbringing, your background. Yeah, uma wami nobaba wami umshado wabo zange uhambe right then ngabuyela esayidini kamama. Oh. Yes. So ngafika la ngahlala naye 2012 nami ngashada. Ngihlalile ngafunda uHlange High. Unanda? Yes. Userenanda ke. Yes, ngafunda uHlange High. Yes. Yeah. Ngafunda khona ke. Aqeda umatric wami khona. Ngenza ke amanye amakhozi amancane like ngenza welding. Ya nani ngabe ngenza computer. Okay. Yes, ngase ngiyashada ke 2008 kahle kahle. Then 2012 ngathola umntana. Okay. Just for our viewers' sake. Mhlawumbe ngabatshena ukuthi what work do you do? And how did you get that job? Umsebenzi ngawuthola nga-apply. Okay. Ngafaka i-CV khona. Kahle kahle bengisebenza kwenye company printing. Okay. Le engisebenza kuyona umakhelwane. So ngathatha i-CV ngayifaka khona kule umakhelwane ngoba kahle kahle ngangikwi-admin eRobert, which is inkampani leprintayo. So umsebenzi bengawufuni kahle kahle angawuthandi umsebenzi weoffice. So ngafaka i-CV ngala. Then babuya ke banga-interview ngaphasa bangasebenza. And now you work as an engineer. And yeah, ngisebenza njenge-engineering. Wow. Yeah. Wow. Okay, let's we've gone past the early ages and we do understand she's working now. Let's get more serious about our truth. You said you got married at an early age. But it wasn't in your mind. Why do you say that? Why did you say yes then? Kusho ukuthi into engenza ngashada ukushada kwabangani kahle kahle. Then lo bhuti uqhamuke kuleso space ukuthi abangani bami bayashada ngala nangala, yabo. Nanenkolo ke ngikholwa kuyona awuzenza izinto ezenziwa emshadweni ngekashadi. Yayibona leyo. So yonke into eyenziwa emshadweni yenza usushadile. So ngabona ukuthi okay ngoba ukhona uGayi ufikile angishade, yabo. So ngashada ngaleyo ndlela ke. Mase ngishadile ngazama ukufunda emshadweni ukuthi okay sefanele ngifunde ukumthanda uGayi manje ngoba ufikile mhlambe ngangina 20 efika. Then kwamela ngilinde ngize ngibe no 22 at least, yabo. Ngase ngishada ke ngina 22. Hold on. You're not gonna speed past this point. I want to get this through because I don't want to assume. Inkolo kuyona, are we talking about is it Jehovah's Witness? Jehovah's Witness? Yes. Yabona, I almost assumed wrong. Uzothi ngisindisiwe? No. Okay. Bengizosho bengihlomba amaNazareth. So I'm glad that you're saying it's Jehovah's Witness. Yeah. Aba asizenza izinto zomshado singashadile. Which means asilali ungekashadi. Oh, okay. Yes. Wow. Sahlala sathola umntwana 2012. After umntwana izinto zangahamba kahle. Yebo. So when you say that, Khumbula ke ukuthi ekutheni yonke into mina bengiqala emshadweni. okay. Ubhuti I think uzenzile ezinye eceleni because yena ubemdala kunami. Sishana 8 years kahle.
So ukwenzile yena mina ayikho into bengiyazi, yonke into bengiyiqala emshadweni yabo. So after umntwana sekhona ayisahlala kwamnandi, ngayitshela ukuthi kumnandi, kanti ukhona sebabonile emaceleni. But who's saying ukuthi wayitshena ukuthi kumnandi? Why uthi wayitshena ukuthi kumnandi? Phela Was he mangithi not now fulfilling his duties ekamereni? Because uthi wayitshena ukuthi kumnandi. yeah phela njengoba ngithi ngiyayitshela kusukumnandi. Bengitshela kumnandi mina ngathi mase khona umthole eceleni kusho ukuthi khona kungabi mnandi okukhona endlini. Kuyena, yabo. So ingakho ngithi bengitshela ukuthi kumnandi. Ngoba phela once umuntu waphuma la waseyeceleni kukhona ungabunandi akutho angakushuthi khona into ayithola engekho mnandi endlini. Noma mhlawumbe impatho angazange ukuthi kube yini kahle kahle. Yabo. So waqala mase izibona ukuthi wrong wangeza kumina wangenela utshwala. Wathi mayibona ukuthi uyajola ngoba uyazazi ukuthi inkolo yethu ayimvumeli angithi ukuthenze leyo nto. So wabona ukuthi angabisalala empedeni. Kahamba lala kwenye indawo. Yena Within the same house. Yeah, akekho umuntu oyaunderstand lento ngaphandle kwami mina eyangenzekele yabo. For how long has this been going on? Isikhathi eside. Ngithi umntwana wena 4 years. Ayisena waqala ukwenza izinto ezirong umntwana ena 4 years. Wakhula wano 6. Then I think 2018 la qala ukuthi alale angaselala ekamereni. Till now wase decide ukuhamba. Ngizokubuza lo mbuzo because angimelanga ngizenze ngathi manje your side of the truth is the only truth. Did you not cheat on him? No, never. Namanje ngihlalela. That is why umuntu engimaziyo uyena. Ayikho umuntu engimaziyo. Now you are fixing the situation or are you what's happening? Ngizamile ukuyifix because ngabiza abadala bebandla. Like sinamfundisi ofazi baJehova but kunabadala abantu esibabiza ngabadala bebandla. Bawafika endlini bakhuluma, sayikhuluma indaba, bambuza ngabatshela mina inkinga yami la ikhona ngaye. Ukuthi seqala ukwenza look na look na look na look. Kwathiwa naye bamnikeza ichance ukuthi akhulume wathi ayikho mina umkami into ayenzayo kumina. Yabo? So wathi uzoyilungisa lona kodwa azange ayilungisa. Phela wagxila otshwaleni wase yabona ukuthi hayi kumele ahambe yena. But izinto endlini usazenza njengoba bezenza noma engahlali nathi. Yayikhokhela ingane imoto, yayikhokhela ingane esikoleni, ya ukudla yakufaka. Yayibona leyo nto. Are you happy? I am. You are happy? Yeah. Now that he's not present or But for now, for the sake of ingane ukuthi ayikhule ngendlela ngihappy ukuthi akekho. If bezoqhubeka ethi la endlini abelala ngala nami ngilala ngala. Then yafika ayithulela akakhulumi namuntu. Uyayibona leyo nto. So ingane asifundisi ke masenza leyo nto. Kahle kahle kusho ukuthi senza ukuthi ayibe ngumdlwembe ukuthi ngelinye ilanga yona mayithola umshado umfazi utrithwa kanje. Yazi Phumla, I didn't quite find out ukuthi wathola kanjani wena ukuthi he's cheating. Okay, uqala kwami waye kwakungekabikho iWhatsApp, kwakungama message. So ngathola imessage. Angena umuntu othinta amafoni, but yangena ikumini ifoni. Okay. Ebiza lo muntu embiza ngoLove. Naye ke kusho ukuthi ngase ngingena ke ngaleso sikhathi kuma message wakuthi hawo. Lo muntu obuza omunye ngoLove banike kanti lo. Yabo. Kangena ke message okay ngathola ukuthi bayabizana vele. So ngambuza umkhwenyana wami awu. Nase nibizana ngo love. Wathi naye umngani. Ngathi mina ayibo. Umngani makuthiwa mina umngani nomfana sengiyambuza sengimbiza ngoLove uzozizwa kanjani? Wathi nakasho lutho. Oh. Yazwa.
Okay. Awuzike ngisho lutho mina. You believe that, Doc? Ngase ngithi mina okay, so mina ngaba naye umngane omfana ngimbize ngoLove. What is up to you? Kusho ukuthi kwakula vele ke wesengazi ukuthi makenze njani o kwase kuyena ukuthi okay sefuna ukuphuma. Yabo ngoba phela ayikho impendulo efana naleyo ongayisho kumuntu. Wakwayenza leyo sanda kushada yokuhamba ebusuku. Okay. Abuye ngo12 wathi benabangani bakhe. Ayibona leyo. So kuleso sikhathi ngambuza ukuthi ubususho ukuthi ufuna ukushada. Ngoba phela akekho umuntu ophuma abuye ngo12 eshadile. And uthi mesho ube kubangani bakhe abangani bakhe ekhaya labo. Ubaba walapha ya uStreet and isikhonza naye. Akakwazi ukuhlala kushaya 12 eshadile yena. Umngani lo wakhe wengekashadi. Yayibona leyo. So le nto inginika ukuthi ubengekho lapha. Noma ngathiwa azange ngiquestione kubo abazali laba bomngani wakhe ukuthi okay ube lana yini. Yayibona leyo. Are you sure that he didn't tell you exactly what was going on between Nina and Babili? Because it sounds like he was tired of being with you. Or the cheating was that good, he thought ukuthi ayengiyashiya la. But correct me if I'm wrong. Please correct me if I'm wrong, though. Yeah. I don't know much about your marriage. Kodwa khona lento enginayo ngomuntu wesilisa ukuthi once waqala wa reserve certain things esuke zenza zishiwo upartner wakhe. And perhaps now ngasho ukuthi mhlombe is it because indlela engikhuluma ngayo? Because you sound like a very confident woman and sound like you speak your mind. Maybe that happened quite often where you just speak nje noma kanjani. I don't know, but tell me. Angikhulumi noma kanjani. Ngiyamhlonipha mina umuntu wesilisa kahle kahle. Okay. Yeah. So ngangambuza ngoba wathi sasanda kushada. So ngangimbuza ke mina ke u ready or nawe wenziwe ukuthi mhlawumbe bebona nabo abangani bakhe babeshada phela leso sikhathi. Yabo. Naye ubona abangani bakhe yabona leyo nto. So angazanga kahle kahle ukuthi inkinga ibe kuphi. But ke kuthe ikhambeni ke kwesikhathi njengoba impilo iqhubeka. Ngahlangana noAunty lo. Anthanda. Ngangimephelezele uzovela izinto engafanele vele. Angimephelezele. It's not nothing but the truth, but yes please. Okay. Bangifika lapha lo muntu angimephelezele kuyena wasekhuluma indaba kumina ke manje. Yabo. Ukuze wachaza impilo yami ukuthi okay wena impilo yakho wena uzaleke kanje na kanje na kanje. That is why izinto zakho zingahambi kahle. So lento yonke iaffecta impilo yakho. And mind you, at that time you guys are Jehovah's Witness and asizihamba indaba zabantu into efana nalezi yabo. So ingakho inkinga yakho unenkinga because of wena. Yeah. Yabo. So kusho ukuthi meyichaza lo mama lento ukuthi mina indlela engazaleka ngayo ngesikhathi ma engikhulelwa xabana nobaba wazi bajahana ngembese ini yabo leyo nto. Mase bejahana ngembese so inkinga yami iqala lapho ke kutheni fanele kulungiswe leyo nkinga. Ugeze nje amaceke indlela thizeni. Bona bazama ekhaya mase ngiyizwa ngoze ngabafonela ngabuza kunento efana nalena yini. Washo noma ukuthi ayingacashe ngafa impela kuba wangifica ngabe wangibulala. Indlela ayidinwe ngayo. Yabo. So uthi ke ekhaya bazama ukuyilungisa kodwa ngendlela because bayakholwa ababona ufakazi but abazenza izinto eziningi. So bakhokha imali but manje kuthiwa imbuzo efanele yenzeke. Yabo leyo nto. So kusho ukuthi inkinga zami ziqala lapho ke uma sesiza kuleli side lesinto ke manje. Iyasiza nje kodwa ke inkolo le okuyona Jehovah's Witness. Ikhona nje like sikusize khona. Malunga nomshado. Malunga nomshado malunga nempilo yakho. Okay. I'm not saying ukuthi isho kambe but uyayibonela nawe impilo ukuthi yenze njani. And you're telling us ukuthi kusukela le nalabo futhi bekufanele balungisa into abakwenza ngoba bayakholwa ngithi.
kusukela yonke into isukela egazini lakini nangendlela kini kwenziwa ngayo. That's why ke ngibuza ukuthi inkolo okuyona iyakusiza yini? No, uthini? Okay, since ngezwa lento le kade ngagcina ke enkonzweni. Yabo, because manje namaphupha khona la ngathi ngiyaya ngangakubona nhlobo. Wangayibona inkonzo? Ngangayibona indlela. Wangayibona kwabamnyama? Ngavele ngangayibona i-direction yakhona kodwa ila ngihlala ngiyakhona njalo. Then kwalandela kolunye usuku kwakumele siye esikhumbuzweni, sibe nesikhumbuzo sika Jesu before iPhasika. Like kwesinye isikhathi kuba after or before. Ngiyakhona ngavele ngafika ngiyazi ukuthi ungenwa isikhathi sini. Ngacela u-aunt ukuthi akangihambise mangifika khona ama-gate avaliwe. Yabo. Ngiyazi kufanele singene isikhathi sokuthi siphume isikhathi sokuthi. But kwaba ukuthi angani noma ngilate noma nginjani kodwa bahamba bayovula safika sekuqedwa. Do you feel like ukholo sometimes liyasivimbela ekuthenini silungise impilo zethu? Kuya ngokuthi ufunde kangakanani. Ngeke ngisho ukuthi ngisaba abantu ngoba phela asikho isidingo sokuthi ngisaba umuntu, fanele ngisaba uJehova. Yeah. Because whatever ngiyenza kuyena uJehova obonayo, yebo leyo. So into engizoyisho ukuthi fanele kube kuwena ukuthi ukholelwa kuphi. Yabo. So njengoba manje ngamanje ngiconfuse. But bona ngala enkonzweni bayalwa ukuthi angibuye. Then bayanginikeza ilento le. Kahle kahle ngaka abaxoxile ukuthi kwenzakalani ngempilo yami. Oh. Akekho sengimxoxelile. This is the first platform. Yes, ngendaba Yeah. No, ngomshado bayazi because bake bafika. Le ndaba yami. Yes. Yeah. Akekho oseyazi kubona. Because kunzima ukubaxoxela into efana naleyo. And njengoba sekunzima ngami ukuthi ngiye khona enkonzweni, like ngifila sengathi nginobudimonanyana ngiyokufaka. Angithi that is why that's what I mean. Mengiloko ngibuza lo mbuzo othi do you feel ukuthi inkonzo nokholo kuyasivimbela yini ekuthenini silungise impilo zethu? Are you with me, man? Sure. Yeah, ngingasho ngithi njengoba ngishilo ukuthi kuya ngokuthi wena ufunde kangakanani ngoNkulunkulu wakho, because kunembhalo like umshumayeli usitshela ukuthi abangasaphili angeke basilimaza, akukho abangasihlupha ngakho, yabo leyo. So ngithi ngiyayicabanga lento, okay kusho ukuthi solution ukuthi ngenze lento, but uma ufike lo mbhalo kumina njalo nje. Yabo. Phumla. Yabo. This is a debate that has gone for a long time. And it's becoming a debate ngenxa yokuthi angingakhulumi ngokholo ngoba ukholo luyo yonke into. Ngiyakholwa kwezinto engikholelwa kuzona nawe uyakholwa into ekholelwa kuyona. Ne ukholo lolo. But ireligion, inkolo yakho la isuka khona, iziko la lisuka khona, liyakuvimbela ukuthi ulungise isimo sempilo yakho yamoya noNkulunkulu wakho, ngoba ireligion ikubekela uNkulunkulu othize ongafuni ukuthi wenze izinto ezithize. Kodwa wena at the very same time uyalimala in your own life. Ukholelwa kuloNkulunkulu wale religion. So at some point you have to make a decision. Yeah. So ngingakho ngithi ke mina akukho inhlophe la ufanele ukuvume nje ukuthi kuyaclash, because you awusho ukuthi ngeke usaye esontweni, but now usunqena ireligion nokuthi uzobukwa kanjani. Kodwa you can go today esibhedlela ufike udla iphilisi ube right ubelwe enkonzweni. Why can't you do the same with your spirituality? Okay, ngiyengifile sengathi ngona ngamabomu kuyena uNkulunkulu. Mangithi okay ngizohamba ngolungiseleni uphinde ngibuye futhi ngizela. It's like manje ngiyamona. Ngiyazi ukuthi vele uzophinda ngixolele angibuyeli ngala. So you will feel better. Yeah. If we are talking, let's say we are having this talk now. Yeah. You kuyangikhulula kancane. Okay. Wena ungamela ukuthi kufike umuntu othi ngiyakuprofeta this that about your life, than a person who's a spiritual healer in their own right or onama gifts okubona
a stranger ozoqhamuka athi listen lungisa into esizini this is about your life. The very same thing ngoba uzotshela umprophets, you prefer that you are told by a prophet. The name prophet is filthy. No. Then what is the difference? There is no prophet ngala. Ofakazi baJehova asibeliveli kuba prophet. Asibeliveli kuma traditional healer. Yes. Yebo leyo. So mangikhuluma ngokholo, ngikhuluma ngoNkulunkulu osidalile sonke. And angeke ngithi ngiya kumprofeti. Ngiyobuza grapes. Ngama grapes. Angazi ngama grapes. Kodwa ngikhuluma ngoNkulunkulu. Ngizoyichaza kanjani? Ofakazi baJehova basindisiwe. Asiyi kuba prophet asiyikuphi yabo. So lo mama lo umana wangithola because ngangithi ngihambisa uanti wayelimele onyaweni yabo engakhona ukudrive. So ngamhambisa mina ke. Then lento le asifika esikhuluma nami ke. And wangitshela izinto ukuthi ubukanje nakanje mangiyibuza vele kuyizona. That's what I'm saying ukuthi ke why are you now not making a decision? Yeah, ngisa confused njengoba ngishilo kwaseqaleni ukuthi okay kumele ibe khona isinqumo engisenzayo. Yes. It's either ingala noma ingala. So once you take the spiritual journey of yours, now you can't be a Jehovah's Witness. Eish ku tough. Kodwa akekho ozongitshela ukuthi angene ufakazi kaJehova. Ngizozibonela mina. Ukuthi angisabhilungi ngala. Ngoba manje sengenza kanje. Why are you judging yourself? Why can't you heal yourself, change the journey, your spiritual journey, which automatically affects your life, and you become a better person, and still go to church? Because when the only thing that is stopping you from making your life better is because you want to go to church without having to fix your spiritual life. Yeah, ila inconfuse khona ke samele ngilungise leso leyo part leyo. Ngizobela back kwinkulumo yakho because you spoke about your parents not having a great marriage which ended up in separation. You see now this is reoccurring. Yeah. What advice would you have for another woman ongena emshadweni nokuthi maseseke emshadweni yiphi nje engayiphatha kanjani? Kuhle ukuthi mawusemshadweni uyiphatha ngendlela ehlelekile kube ukuthi ulo muntu owenza amaphutha kungabe ukuthi wena ezumfazi uthi uzokwenza njengobenza naye. Yabo kufanele uyiphathe ngendlela wena okhule ngayo ekhaya ukuthi ekhaya ukhuliswe kalendlela so kumele uyiphathe ngalendlela ungathi izinto maseyishintsha kukhona lento ethi emshadweni abantu kufanele ubekezele emshadweni. Ngiyayiphasisa futhi at the same time akiyiphasisi. Okay, explain that to me because yebo siyamlimaza. Yes, ngoba once kwakhona i-cheating emshadweni. Yes. Awuphinde umthembe lo muntu. Yabo. Ngoba mhlawumbe kwesinye isikhathi omunye uzozama lo wami ke wayethule. Omunye uzozama kodwa uzothi sebuyile. Ayikho trust uthinta ifoni sengiyacabanga ukuthi usekhuluma nalabantu bakhe. Thank you very much. Bengisahleli noPhumla. Yeah, kuzoba muncu kancane. This episode is to be continued till the next time. Thank you.